Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithina sinesibalo sethu ke esesidwetshiwe vele. Uyasibona ke isibalo sethu sinemigqa yethu eparallel. Uyabona ukuthi sinama y nama x axis ethu. Uyabona ukuthi ke kulomdwebo wethu siphiwe ama degrees alama angle amanye atholakalile phela lana. So thola kanjani ama angle amaningi kangaka? Ngoba sinama y nama axis ethu saba nama parallel lines asiphani ithuba lokuthi sibe nama angles amaningi. Siphiwe ke isibalo ke noma ama degrees alama angles amaningi kodwa ke okunye asiphiwanga kona. Thina engifuna ukwenza kulesibalo sethu ukuthi sithole bani? Sithole uX wethu yabona siphiwe 121 saphiwa namanye amaningi ama degrees kodwa asiphiwanga ukuthi lapha yaka X ubani. Ngiye ngithande ukuthi uma ngikunika isibalo ngithanda ukuthi ke mhlawumbe uzinike ithuba nawe ukuthi usibuye kancane usiphoze usimise isibalo noma uyimise ivideo uzama ukuzenzela wena kuqala phambi kuba usebenze kanye nami ubone ukuthi wena ubuzohamba kanjani. Angithemba ukuthi ke njengoba siqhubeka ubusuzamile ke nawe nje ukuthi uyimise ivideo lena sisebenze ndawonye. Uyangibona ukuthi mina bese ngifinyelele ekutholeni ukuthi nanku 59 degrees. Nguthatha pho 59 degrees. Nguthatha kutheni uyabona ukuthi siphiwe 121 saphiwa no29. Ngapha asiphiwe ngalutho ke kodwa ke ikhona lana khona singazi khona siqale ke sithathe ke esikuphiwe ke manje sihlanganise sibone sisalelo bani. Sino 59 sino 21 plus i-question mark yami leyana equal 180. Asibeke i-question mark ngalana ukuze sithole ithuba lokuthi kube phela ilona lithola impendulo. 180 minus 59 minus 29 ukupha ba 180 minus 59 ngase minus 59 minus 29 usipha bani? Yona impendulo leyo izosinika ithuba lokuthi sifake impendulo yethu ngapha. Nanku 92 wethu. Njengoba sino 92 na ke lapha ngenhla nala ngezansi ke sisithola kanjalo ukuthi sesino 92. Okusisiza kakhulu ngibhale ngapha. Okusisiza kakhulu ngoba ni phela sisafuna nokuthi uX ungubani ngale. Asibone ukuthi soqhubeka kanjani. Ngapha ngaphakathi sino 29 wama degrees, ngaphandle sisiyazi sithole ukuthi sino 92 wama degrees. Ngibhale lapha ngaphandle nje ngoba ngathi isikhala sithanda ukungiphelele inamba zami sizithanda ukumincana nje ngaku 92 wami lo wama degrees ngikukhiphelele eceleni eminyango ngaphandle. Manje sesiyazi ukuthi ke le triangle lethu yoqala ke ino 92 ino 59 ino 29. Asibone ke ukuthi ngapha ke manje sesizoba nobani? Kuyacaca ukuthi 59. Uma wena ubungabona uthi ngichazela ukuthi u59 uyabona ukuthi iangle lethu le elapha phezulu eqala ikhishwe uba ikhishwe u92 yakhishwe u59 yakhishwe u29 konke lokho kwakupha bani kukupha 180 nangapha ke ubuno 29 uno 92 seshodo 59 nangisisiyazi ukuthi uX wethu ke nawo unesindo sakhona singubani singu59 sesiyazi ukuthi ke nangapha itriangle lethu izokhishwa u29 59 no92 awuthi nje bangisusile ke lana ngikhombise mhlawumbe indlela ebilulo obungenza ngayo kodwa ngibuye ngisaba ukuthi mhlawumbe uma ungakafiki kuleli zinga elithize lokushesha uzazi lezi zibalo ukuthi mhlawumbe bekuzothanda ukuba lukhulunyana ukuthi usebenze ngalendlela. Sino 120 ngaphandle sino 29 ngaphakathi sifuna lokho okungaphakathi sengikudwebele iangle yami incanyana ukuthi wona uzofika phi. Ungasho ukuthi u92 wethu usuthatha phi? Vele nasiqaleni besino 92 kodwa ngini u21 wami no 29 wami no 120 no 221 wami base ngifakela u92. Lokho akusho ukuthi sisebenze ngendlela ehluke kangako kodwa nje ukugijima ukubala izinombolo ngokukhulu ukusheshsha ngomqondo. X wethu si 59 ngoba no 180 minus 121 usipha u59. Yabona ukuthi ke ziningi indlela zokusiguqula lesi sibalo ukuthi nimele usheshe.